lami ngumelisizwe ngubongimusa ngwamnomia lapha entabeni zaseFriday kwesenkosi uCulu induna engiphethe usabela wamadela lapha eScomplaza njengamanje nginobhuti uSigwebo sentambo bathi unxaphanxapha ukudla kwezinja kuye ubani unxaphanxapha ukudla kwezinja ilokho engikhule ngizunguzwe kusho ethi lapha ungeme wathatha amakhumbi ethu ngaqala lapho ke mina ukumlalela ngakhuphuka ngamuzwe sethi uMasibisi angazi uMasibisi unjani manje wathizwa kubuyele kusuma ngithe ngizwa wayikhuza wathi yekani isilo angazi ke manje uzuma unjani kodwa ke sawubona futhi Sigwebo ngiyaphila qala kithi kunjani khona ngane yawethu ngiyaphila namhlanje mfowethu sinawe la kwindoni enisaliwa si ezobuciko chat sesithi ake sixoxe nawe njengomuntu omdala umsebenzi wakho usendleleni umsebenzi wakho uzophuma ngekudala ukuthi uSigwebo uphathise nge-heart attack kwagula abantu abaningi kwagula amagoso kwagula abantu beyindawo kwagula ngoba ngiyakhumbula insizwa usaliwa yaze yabhala enkundleni zazo zokuxhumana yathi ayeneme neze ukubona ukuthi uSigwebo ethi uyawuyeka umculo yini aphinde yakubuyisa futhi mfowethu ngicela ukubingelela nje abantu bethu ababuka lo mbukiso uSigwebo ubingelela ngaphambi ukudla kwenye imidlalo emile kusukela esitamo ubuke ememoto kwabiyela ngihamba khona mfowethu ngazi futhi ngabonga mthini uthola nje ithuba lokukhuluma kumbukiso kukhulu kimi ngoba singabatholi sibaningi baningi bafethu bethu ngabathatha abathendayo kunami abanamamiliyoni ngicabanga ukuthi abathandwa kakhulu kulezi nsuku nami kodwa ngibone nami ukuthi kufanele ngilithole leli thuba ngicela nami ukulisebenzisa ngendlela nje iqondile mfowethu lapho la ngiphazame khona ngizo-editha bafethu ngoba ngiphilela khona uku-editha mfethu ukhuluma njalo mfethu ngisithathile ngokubonisana ngingabonisana nabo ngokubona ukuthi sengihlele emculweni akusasebenzeki kungasebenzeki nje kusho ukuthi ngizoshiya iy'ngane mfethu zingenayo into eyifa noma eyikusasa nanokuthi into enginayo njengamanje ngoba nginey'ngane mfethu ey'ngaka eziwu-20 ey'philayo angifisi ukube nengane yami ezocula ngoba ngihlukumeze kakhulu emculweni kodwa futhi kumina ngizuzile emculweni kwangisebenzela kodwa njengamanje ekugcineni ngithole sengihlukumeza ngendlela ey'ningi so-ke angifisi kumele ingane yami ezogcina ingena kulo nto ngcono ngisheshe ngiyeke zisencane bonke ubaba wayiyeka le nto futhi ngiyakhona ukuxoxa zomhlanga zofana nje ethi ayilungile kahle le nto manje ayisekho right mana yini le bhuti uSigwebo ekhalisa kangaka ekuhlumeze kangaka emculweni ukwazi uthatha isinqumo ezima kanje kunabantu abakhule belalela umsebenzi wakho uyayibona i-example yakhe usaliwe usaliwe okholelwayo kwena ngoba uyisholo yena kusho thina South Africa kusho yena ukuthi uyakhulelwa kwena kuyini lesikwenze sizikuhlumeze kangaka ukuthi ukwazi uyeka umculo uyibona na ukuthi kunabantu abakhulelwa kwena baningi futhi abakholwa kumina ngabala nje usaliwa kwamsizwa kakhwela nje fika kakhulu ePulana noShuni kube yishasa kaSigwebo baningi into efike engizwise kakhulu buhlungu kunomfowethu okuthiwa uMabhilidi wakabiyela ngithemba ukuthi uMabhilidi umuntu oshaya loShuni womsizwa akudlulani ngisho mina uyabona ngibona indlela acindezeleka ngayo umfowethu uMabhilidi ngicanda ukade phela umbona uMabhilidi khona kodwa uyaphila manje mangithatha leyenza ngafriti ngiyibuyisa kumina ngiyabuka ukuthi kahle kahle kusho ukuthi thina abantu baloShuni vele asemukelekile noma asisemukelekile ebese uthola abantu bethu ukuthi emaqoqeni bagida ngezindima zakho futhi kodwa mase kumele beyokusapota ngokufanele abakwenzi lokho yabo so isikhulu nje ngisithathile ngithatha izobuhlungu ukubona ngathi ukuqala implement okwenza ngokubona indlela wenza ngayo uMabhilidi umuntu engazi ukuthi uphethe quality yomsizwa nomculo wakhe uyiquality uyabona so ngase ngiyabona lapha ngizokhipha kunengoma engicula ngayo uMabhilidi ukuthi uMabhilidi ufakabiyela ingabe wanenzani ngoba uMabhilidi ufakabiyela uyidlala ingoma uyabona so nje kunzima ukwamenzima kakhulu mana-ke bhuti wena ukhule udlala umculo obudla uSigwebo ngicabanga ukuthi uqala kwakho uqale ukucula kuqala ngiyimele mina ngoSigwebo uSigwebo nje hayi ukucula nje ucala ukucula nje njengoSigwebo iqale ngo-2008 iqale ngo-2008 ngo-2008 bedlala ama-CD sasuka kuma-CD seza kuma-USB uSigwebo mhlambe ngabe kumsebenzelile nje wasesiku-online ufuna ukuyiveza ngale ndlela ukuthi ukuhlumezeka kwakhe umuphi umehluko ngabe uhlumezeke sekuyi-online noma uhlumezeke ohambeni lakho from 2008 ngeke nje bhuti mina kuma-CD ngike ngathi ukuxosha okungatheni kodwa
bengikosha kakhulu ngemicimbi lapha ngoba ngicabanga ukuthi lolu nyawo ugida manje likaSigwebo ngiyubona ngisho abaculi begida manje bebambela ngisho abafikayo into engifike nawo leyo yabo so abantu bethanda ukuthi ngifika nento ehlukile yabona because abaculi bathi bebaqoqela amasende nje bebambela iginqi benze loo nto legida abantu ngemuva yabona so ukwanda kwethu omunye umoya njengomona kodwa ngibuka ukuthi akusasebenzeki abaculi abaningi and ngeke sisole futhi abanakunjani abahleli bemicimbi ukuthi waye bengasangiqali yabo so engiqonda ukuthi ngeke ngisho ukuthi online noma masithi noma i-USB vele ngiyenzeke mina akaze ngiyenze kodwa nje ungaqasheki mfowethu ngendlela nanokuthi umuntu uqasheka futhi kuphele 3 months noma 4 months ungakhokheliwe ufuna ukuba nabantu abagidelayo abahambayo bekhethuza imali ugcina usaba ukuthi ukwakha iflat ekhaya noma unemcimbi nje 5 ongayikhokhela ngeke usabe iflat ngoba unezingane zabantu ona ezothi wakha ngani ngoba asoli yabo manje kunemfundo amaningi mana-ke kusho ukuthi uSigwebo ingakho simbonile namhlanje egida nezinsizwa zakhe ebezibambe iqulu lapha phambili ngiyakho nje zakho leza insizwa eziphuma la kuwena esenenqobo hayi zonke ezami izu4 kodwa ezami ngiyibeke ngemuva angipholele ukuthena ingane mangiyami kumele ngiqhakambise yona ngishiya abantu abaphethe iquality ukuthi ngifuna ukuqhama ingane yami ngihlonipha bokuhamba ngokuthi mina ingane yami kodwa ingane yami nje endala iyona ngiyithathisa ukudlula lapha ngoba ngifuna bebona ukuthi into mangingayithandi angiyithandi nakowami engimzalayo yabo angisebenzi ngesihlobo mina futhi mangisebenza ngifuna sikhiphe nje iquality mana yible nsizwa obuyigqokisa i-avaroni yakho oyithanda kakhulu yible yansizwa unosinga lo mfana ngase mfana ukholwa kumkakhulu uyena mfana-ke omdala ngokugida kimi abafana owasala kulaba abadala sebesebenza abanye sebaganwa nabanye-ke bafisa ukuthi bemugida yabo uyena esengasala naye hayi-ke mawukuthi awuyibonanga ividiyo kabhuti uSigwebo egida stage namhlanje kwindoni ensaliwe uphuthelwe uzoyibona le nsizwa izobe igijima ey'nkundleni zokuxhumana nathi soyifaka uzuyibonele ngendlela unyawo belijikijela ngayo and yenza nokuthi akholelwe ithini inkulumo yakho kubaculi abakulandelayo nje ubusuke wabala imamhlaba amagama ongawadlulisa kubona before sibhala kunento-ke ezothi umuntu wayo uSigwebo ethi umculo uyawuyeka ekubeni kunabaculi abafana nobaba uMfundiseni Magubane kukhona obaphuza ekhemisi abaculi abadala kukhona ocela zimnike kodwa bayaqhubeka